UMacingwana phambili ngoMacingwana phambili phambili ngoNgizwe phambili Macingwana siyabonga sifuna ukubonga ngoba ubongwanga kahle sifuna ukubonga ukumela izulu isizulu sakithi ngeqiniso cela nimshele izandla mina Macingwana Sifuna ukubonga ngokuvikela imvunulo yamakhosi. Macingwana mabekufake inkantolo nathi songena nje. Imvunulo yamakhosi yamaZulu ifanele ukuhlonishwa. Uzulu onomthetho. Uzulu ohloniphayo. Sizocela ukuhlonishwa samakhosi. Macingwana siyabonga ukuthi usithande isizwe sakaLuthuli njengoba wathandile amaZulu onke. UMacingwana uke waba sey'nkundleni zokuxhumana ngenxa yokuthi sifuna ukukhombisa inhlonipho soyikhombisa thina kuqala u-MEC ubaba uThula Sizwe Thelezi u-MEC wakaCogta wethu uyena ogada amakhosi uyena ohlala ebukhosini Uyena futhi esinethemba amacingwane lokuthi intuthuko uzoshesha ilethe emaphosini le efanele amakhosi. Umacingwana ube nezwi ngaphambi kokuba ngiqhubeke njengoba besibuka enkundleni zokuxhumana kushintshiswana kuqoshiswana ngamagama namhlanje uMacingwane ufuna ukuzoba nezwi kubaba uThula Sizwe Buthelezi ngizodedela uMacingwane abeke amagama amabili amathathu ngaphambi kokuba ngiqhubeke Mcingwane Siyathokoza kakhulu Ndabezitha, siyathokoza kakhulu Bhambatha. Bambatha akukuningi akukho sici engake ngasibanga esiqondileyo nomfowethu umfundisi uThulasizwe Buthelezi kepha ngokusikompilo nosopolitiki uma beguqile phambi komphakathi baguqa phambi kwethu ngoba nami njengelungu lomphakathi kubalulekile ukuthi sikhale kubo ngoba akukho enye indawo saphinde sikhale kuyona khala kwethu kube ngeke kufane nokumemeza kwethu namazwi ethu awafani ngakho-ke nami la ngimemeze khona izwi lami layisihosha noma lafika kabi ngiyaphoxisa lokho ngani na ngoba umntwana ongalaleli kusuke kungakhuliseki lokho mina ngikhuliseke kahle ngenhlonipho ngiyazi ekuqaleni nasekugcineni inkinga iyodwa abaholi bethu sesiphelelwe isineke ngifuna kusho lokho namakhosi akwazi ukuthi sesithembe wena nawo akuthe ithemba lokugcina sesiphelelwe isineke Umhlaba wethu ubhubhile sesibathembile ukuthi bazosikhulula basikhululanga kunalokho sabona bekhula sibona bebophana sibona bejahana ngakho-ke kungenzeka-ke ukuthi izwe malinje sigcine siphume ejampini namanje ngithi ngokwelulekwa inkosi iyahoxisa la kwahaya khona kumfoka Buthelezi futhi ophinde abe umhlonishwa ngokwezinga kulona eMEC kuningi ubuhlakani ayibo nahabule nendlela ahabule ngayo umntwana kwaphindangeni kuningi kodwa akakhosoka mina sici lokho sesiyokhuluma ngasithi naye nenkosi masihlanganisile kodwa ngithi she mina ngingamuntu ayibe ayibe ngamadaka. Asiwabeke phansi amatshe. Sakhe isizwe sikaZulu sihlangane siyadingana. Nombone noma umbone umuntu enobhici umsule wakini. Ukuthi asihlangane izwe lisidinga siyimbumba. Singakhohliswa abantu abazihlangana Zulu bekhulumise. Namhlanje ngiyafunga ngithi asingabe saba izitha sisodwa ngoba sesibonakele ukuthi umgogodla wethu njengoZulu wamshintsha izwe laseNingizimu Afrika. Nathi ingonyama yethu iyasiphasela ibhola ithi dlalani bafana sengithembe nina. Ngiyathokoza. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yesizwe. Ngicela